ukuthi usebenza kanjani. Yeah. Kanti usebenza kanjani umfowenu lo? So ubhuti la so ngeke ngiwasha amagama la ku-TV. Yabo. So ubhuti ungitshela zonke izinto yabo like ukuthi wenzani. So unako ke ukudlala ngamantombazana nje ukuthi uzofika kwi-competition yakhe thina isifaka imali sizofika sifaka imali but singawini awinise laba abathanda yena yabo. So ingakho ngibhalele lo hlelo ngoba usisi ngimthanda kakhulu bengingajabula ukuthi mina nosisi sikwazi ukuthi sixoxe bese ngikwazi ukuthi into zakhe lezi bengiyeke ukuthi ulimaza umuntu engimaziyo nami ukuthi usebenza kanjani kule ndimi lomkhakha lo. Usebenza kanjani kanti? Njengoba kade sengichazile nje ukuthi onke amalonto zakhe ama-functions akhe akaze kuyino wesilisa kuhlele kuyino wesifazane. Yes njengoba uwinile nawe. Shothi ungenzelele. Ngingasho kanjalo sisi. Uthando lweqiniso, uthando lwamanga. Igama lami nguStufuza Dlanga Amandla Zulu. Namhlanje ke sivakashelwe ubhuti na kanjani khona lento esenhlizweni yakhe esingazi ukuthi sizoxoxa sihambe naye sizifike phi kulowo muntu acela ukuthi alandelwe yena. Kodwa asike simuphe nje isikhathi, simuphe udlebe simlalele ukuthi uze ngani. Sobona kunjani? Sanibona njani ma? Ngiyaphila wena? Siphila kakhulu. Ngicela ukuthi ubhuti waba isibongo and kukuphi emakhaya wakho? Ubhuti wakaZungu wakhona lapha neXhobo. Okay, khulele eXhobo. Yebo ngikhulele eXhobo. All right. Mhlambe ke ungazise nje ngawe kabanzi ekukhuleni kwakho samncane beyinjani impilo ekhaya ukhuliseke kanjani and indlela wakhuliswa ngayo unakho yena ukukhalaza ngendlela okuhamba ngayo ukhula awukhalazi ngalutho nje alright ngayo yonke into. Ukukhula kwami ngikhule njengabantu bonke ake ngithi angikhalazi ngoba ngikwazile nami ukuthi ngifikelele ezikoleni eziphezulu. Ngikwazi nokuphasa esikoleni ngiyibone nempilo yami ishintsha njengoba sengingenele kwizona izinto lezi zamacebo. Okay, mhlambe ke the time kade ukhula ubaba bebambisana noma bekhulisa baba uthu noma mhlambe bekumzalo yedwa? Hayi bekumzalo yedwa. Okay. Yebo. Omunye ngesizathu sokuthi mhlambe akekho noma? Yes, ngesizathu sokuthi akekho. Emhlabeni? Emhlabeni. Oh, okay, okay. So ngicela nje ungidlalele ke udaba oze ngalo la ekhaya ungiqale nje ekuqaleni because bengingekho lenzeka angilwazi. So ngicela nje ube nesineke nami ungilalelise nje ukuthi ithini into wayuzile la ekhaya manje. Kunentombazane unoLthando so sonke besenza inkondlo so sahamba ke sakule competition le iseThekwini. So mesifika kuyona iPoetry in My Vein sifike sihlangane khona sixoxe size sitholane nokuthi omunye wenzani nomunye wenzani. So sase siklikha kanjalo ke. Then emva kwalapho wayesethola umkomelo. Kwakuthi vele besasixhumana vele nasefonini yabo. So ngithe sengiyobheka umngane wami omunye ade ewu-director ephinde futhi aphathe yona i-event le ayikhona iPoetry in My Vein. Mengifika sengifica lo sisi ukhona ngaphakathi. So unomfundo ke so ingakho ngibhalele la ekhaya ukuthi ngikwazi ukuthi ngikhulume naye ukuze naye azi ukuthi ngaphakathi kumina ngiyamthanda yabo. So bengicelile ukuthi iBlack Life TV ingikhulumele naye. Uqale nini ukubona ukuthi uyamthanda? Uqale ngoba nakho umfica endlini yamfowethu lo omjwayele noma waqala kudala kwayekona ukuthi mhlawumbe azange uzumtshela? Uqala kwami ukubona ukuthi ngiyamthanda khona kwi-event because sibe naso isikhathi ukuthi sihlale ndawonye yabo. So nje kade sihleli ndawonye bekhona izinto esithi mesikhuluma nami ngirealize ukuthi no lo muntu lo khona into ezamsana. So ngesikhathi esikhuluma bekuyinto ethembisayo kwinkundla zokuxhumana. So bese ngixakeka ke bese ngimbona lapha kanti ngibe ngimazi nomfowethu ukuthi usebenza kanjani. Yeah. Kanti usebenza kanjani umfowenu lo? Sawubhuti la so ngeke ngiwasha amagama la ku-TV yabo. So ubhuti ungitshela zonke izinto yabo like ukuthi wenzani. So unako ke ukudlala ngamantombazana nje ukuthi uzofika kwi-competition yakhe thina isifaka imali sizofika sifaka imali but singawini awinise laba abathanda yena yabo.
So ingakho ngibhalele lo hlelo ngoba usisi ngimthanda kakhulu. Bengingajabula ukuthi mina nosisi sikwazi ukuthi sixoxe bese ngikwazi ukuthi into zakhe lezi zobukondlo nginazo indlela eziright ezingamisa phambili kunokuthi ahlale nomuntu ozomxhaphaza amshiye kanjalo. Oh, okay. So awunankinga nokuthi if kuyenzeka uyavuma usisi ukuthi nithanda nini. Awuboni mhlawumbe ngase kuphele ukuzwana kwenu wena nobhuti esazi ukuthi usisi usebuyele ngakuwena. Ake ngithi ukuthandana kwami nosisi kuzoyibeka into yethu kwenye level. Ubhuti lo sihlangane naye vele ngama-events. So ama-events akuyena yedwa enza ama-events. Akhona ama-events enzeka ngaphandle but ngeke ngimbuke omunye umntwana exhaphazeka ngenxa yokuthi mina ngikhulume ngalokho. Yes. Ithi ngimsondeze-ke khona sizokwazi ukuthi sikwazi ukukhulumisana naye soba u2. Kodwa ube nesineke naye ngoba I think into engamcindezela kakhulu le ukuthi unayo inamba yami, uyakwazi ukukhuluma nami ey'nkundleni zokuxhumana, ungishiyile wangangikhuluma nami khona yabo yonke leyo mbuzo leyo. So ube nesineke naye because ngiyacabanga ukuthi uzobe usathukile ukuthi why ungibiza la emakhamereni. So ithi ngimlande-ke. Ngiyacela usanduzelane. Wola Mzansi, sekuphinde kwenzeka futhi izimpande zama-Afrika ngomhla ka-16 Juni siyanmema sihambisa abantu emanzini. Uma unamabhadi, izichitho, amathunzi amnyama, ufuna umsebenzi, uyagembula, wakhipha isisu, wachithakelwa isisu, ubangwa izidalwa, uphahlela idlozi elirong, unezitha, phatha amakhandlela amabili, eliyelo nelimhlophe, ubisi kanye namaqanda. Sihlangana ngo-7 AM eDurban Station eSasol Garage. Ungabi late. Khumbula, konke lokhu sikwenza mahala, awukhokhi imali, wena ukhokhela i-transport kuphela. Uma ufuna ukubhuka ungashayela inombolo u-062 219 7748 noma u-064 514 4392. Khumbula, onke ama-product ayobe etholakala ngesaphulelo esingafika ku-50% ngalolu suku. Izimpande zama-Afrika, siphilisa isizwe. Sabona kunjani? Yebo, so Uyaphila? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo nala usakhona. ngothando ngwangema ngisempangeni okwamanje ngila eKenvin. Okay, mina ngumamtolo ngandlela. So ubhuti ngihleli nawe yamazi? Yebo, ngiyamazi. Umazela kuphi? Ngimazela kwenye i-function yenkondlo sasekuyona. Oh, okay. So kunento nje afisa ukuthi ayikhulume nawe. Ngicela umuphe isineke nodlebe umlaleli ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Yebo. Ngicela ukukhulumisana naye. Uthando, ngicela ungiphe indlebe ngoba lezi zinto engizozisho njengamanje angani noma zizokuphatha kahle yini. Ngicela usamkhumbula ubhuti la ngakufica endlini yakhe, right? Owenza i-function angithi. Yebo. Yes. So njoba sasikhulumile ku-WhatsApp, so ngangithi understandani yabo. So ubhuti namhlanje ngibhalele i-Black Life TV ukuthi ngikutshele engizizwa ngako ngaphakathi kumina. So ubhuti lo kuthathile lo usunayo njengamanje akakufanele, and into yenza ukuthi ngithi akakufanele ubhuti unako ukuthi enze lezi zinto, akaqala ukuzenza into enjengokuthi adlale ngamantombazane, awathathe athi uwathembisa ukuthi into zabo zizophumelela, egcineni igcine imiphumela emibi ezinye zigcine sezimitha. Into kanjalo. Indaba uthi ubhuti udlala ngamantombazane khona kuyambona ekwenza? Yebo, akaqali njengoba ngisho nje, akaqali mhlawumbe wena sowesi-10 noma wesi-11 njengamanje. Ama-event nje liqhubeka. Hayibo, yini ekwenza wathatha isikhathi esingaka ukuthi ungitshele? Into enza ukuthi ithatha isikhathi esingaka ngikutshele ngisuke ngabhalela ngala ka-Black Life. So nawe usungekho active kakhulu kuma-social media. So iyona ndlela le ukuthi ngizokwazi ukuthi kuthathe ngayo sikwazi ukuthi sikhulume. Ngoba uthi wangifica endlini. Yebo, wangifica. Yebo. Ngalelo langa lelo wawukade ukhulumile nobhuti wakutshela ukuthi mina ngikhona endlini?
No, mina bengiza kubhuti ngizokwazi ukuthi amanye ama-function alandelayo ame kanjani because uyena muntu engibuye ngibuze kuyena ukuthi kuhamba kanjani ngoba uyena muntu owenza ama-events. Watholelani pho ukungitshela ngaleso sikhathi? Ange ngikutshele phela khona lapho. So, nga-decide ukuthi ngiphume ngingasaqhubeki nento ade ngizele. Because ngiyacabanga ukuthi wayibona indlela engaphuma ngayo nawe. Manje uqale nini wena ukubona ukuthi kumele uzongitshele emva kwesikhathi singaka? Into enza ukuthi ngikutshele emva kwesikhathi esingaka uthando lwami ngingathini ngeke lifane naleli lakhe because vele nendlela zakhe lezi enza ngazo zehlukile. So ingakho ngizama ukuthi ngikutshele kusa-early ukuthi ubhuti akakulungele. Ngiyazi kona kuzoba nzima kodwa ngiyakuthembisa ukuthi uzoyithola yonke lento engikhuluma ngayo, evidence yayo. Wena usuyazi ukuthi yini engilungele? Yebo, ngiyakwazi ukuthi yini okulungele. Njengoba nje wenza izinkondlo uthanda futhi ukuthi nento zakho ziphumelele ziye phambili. So nginazo izindlela zokwenza, hhayi ngoba nami ngithi ngifuna ukungena ngazo but indlela ekwenzeka ngayo njengamanje amaphuphethu njengoba efana nami ngifisa ukuphophelela phambili but ngeke ngikuyeke ukuthi ulimaze umuntu engimaziyo nami ukuthi usebenza kanjani kule ndima lo mkhakha lo. Usebenza kanjani kanti? Njengoba kade sengichazile nje ukuthi onke amalonto zakhe ama-functions akhe akaze kuyini owesilisa kuhleli kuyini owesifazane. Yes, njengoba uwinile nawe. Shuthi ungenzelele. Ngingasho kanjalo sisi. Njengamanje yini olindele ukuthi ngisho mina? Ekulindele ukuthi uyisho njengamanje noma uyibone mina bengizokubhekisa ikakhulukazi. So ngibhalele lekhaya ukuthi ngizokwazi ukuthi ngikubhekise phinde ukuthi bekwazi ukuthi bekusikhulumele thina sothukwazi mina ngaphakathi uyintokazi engiyithandayo. So ngeke ngikwazi ukuthi ngikubone ukuthi udlala unomfana lo kanje. So into engilindele kuwena namhlanje ukuthi nje ubuwena ukhuluma ngaphakathi kuwena njengamanje. Okay. Mina ngesikhathi sihlangana akaze ngicabange ngaleyo ndlela. Futhi akaze ngikubone njengomuntu engagcina sengithi ngiyamthanda noma engagcina sengithandana naye. Kodwa wena usubuyisa lokho kungibuyisa ngelinye iso. Ebengakaze ngicabanga ukuthi ngeke ngibone ngalo. And into engixaka kakhulu ukuthi uthatha isikhathi eside ukuthi ungitshele lento osungitshela namhlanje. Okay, into enza ukuthi ngibuye ngithathe isikhathi eside futhi ukuthi khumbula ukuthi nami bengafuni ukuthusa ngalolu daba ngize ngithole evidence eningi yabo. So uqoqa kwami evidence eningi nanokuthi yena ubafo lo engangikuyena ngobheka ama-functions. So indlela ukuthi uma ukuthi siyaxabana naye fanele ngibe nami nendlela yokuthi ngikwazi ukuthi ngiphume ngazi ukuthi akhona amanye ama-event ngaphandle kwale yakhe. So iyona nto yonke leyo ukuthi ngenza ukuthi ngigcine ngashishanga ngesikhathi ukuthi ngikwazi ukufinyelela kuwena. But kona uthando lukhula ngaphakathi kuwe. Angithi uyazi ukuthi amaphuphethu awafani. Nami-ke ukugcina nginaye ingoba bengingazi ukuthi uney'tori kanje ebengingazazi. So ukuzama kwami ukusondelana naye ingoba bengisiza ngokunye ngoba bengisizile nami phela bengingazi. Kodwa okwamanje ngisazoke ngibukele kwelakhe isayidi kodwa ngisafuna ukuyithola kahle le ndaba yakho yokuthi uney'tori ezinye engingazazi mina. Yes, so iyona nto engenzela ukuthi leyo ukwazi ukuthi uyazi ungahlali ungazi ngcono u-investigate kwinto esivele isikhona. Yes, bengajabula nje. Manje ucabanga ukuthi kuzomphatha kanjani lokho ukuthi mina sengazana nawe noma sengithandana nawe? Ukwazana nami khumbula ukuthi uyazi ukuthi siyazana because indlela esasihleli nawe laphana ngesikhathi uzobizwa uyothatha i-award yakho laphana. So sasihleli nawe sixoxa. So naye ngangamxoxela ukuthi khona intombazane kanje wayesengixaka-ke ukuthi sengithi ngiyafika sekukhona wena futhi lapha phakathi. Yona yonke lento yasuke yangidida. So bengisazama ukuprocessa yonke lento leyo. Oh, nasenikhulumile ngami ngingekho? No, sasingakhulumile ngawo. Ngithi mina ngangimtshelile ukuthi wena uyintombazane engiyithandayo. Sengixaka ukuthi yena-ke manje sekuyena futhi ugijima phambili. Yebo, ngasho kanjalo. Wenele indlela akhuluma ngayo nawe. Yebo sisi. Ngiyazi ukuthi
indlela thizeni uphoxekile uma ikuchazela ngomuntu asuyamazi. Kodwa ngesingawe angazi noma mhlambe i-relationship obukuyona obuzimisela ngale ndlela ukuthi ngisho kuthiwa kwenzakalani ngeke uzuzwe ngomunye umuntu ukuthi umuntu wakho uyiphethe kanjani, wena uzithandela yena nje kuphela. Angazi ukuthi ubuzimisela kangakanani ngaye, angazi ukuthi yini besenhlizweni yakho ngaye, but uma umuzwa uba fo ekhuluma nje kufikani nje kuwena? Kahle bengasiyo into engathi umuntu osenhlizweni kumina noma engathi ngiyamthanda. Kodwa ngoba sasikhulumile naye ngezwa futhi nangabanye bengaqali ukuzwa ngaye, ngiqali futhi ukuzwa ngaye. Oh, ngase ngeke ngezwa before ukuthi kahle umuntu okanje. So njengamanje angiphoxekanga futhi engikuzwa manje into ebese ngiyilindele vele bengiyazi. Okay. Nami futhi ke ngithukile okwamanje, ngithukile ngoba bengakaze ngize ngimcabange ngalendlela le asengenza ukuthi ngimcabange ngayo. Okay. Bengimbona njengabangani, babona njengabangani, kodwa ukuthi sengaba naleyo deep relationship bengakaze ngikubone lokho noma ngikucabange. So uzodinga isikhathi sokuthi ucabange ngalokho, kuyima ukwazi ukuthi ungakhuluma ngakho kuyena? Hayi, isikhathi ngisho ukuthi angizusidinga. Okay. Ngoba bese ngivele ngiready ngakho konke. Okay. Because bengagxilile nakangako kuyena. Oh, okay. Uyamuzwa uthini? Ngiyamuzwa. Okay. Ukuthi akumthusi lokho uke wakuzwa vele ngaphambilini. Mhlawumbe uzizwa kanjani ngalokho ukuthi ube nakho lokho emqondweni bese kutholile? Ngizizwa ngiphoxekile ngoba ngicamisa bengakulindele lokho akushoyo njengamanje. Okay. Ngoba if ubazi like but uphinde waqhubekela kodwa ukuthi hayi lapho. But ngingazazi ke inhloso zakhe noma mhlawumbe ubefisa ukuthi lo muntu amsize, yabo? Okay. Because egcineni awukwazi ukuthi wenze into ungabi nayo inzuzo egcineni, yabo? Okay. Yebo, ngisho kanjalo njengamanje. Kwi-relationship ke ayicelayo kuzohlangana kodwa mhlawumbe ngelinye ilanga noma Hayi kuzohlangana ngelinye ilanga. Okay, manje nje kumele siqhubeke sihlangane sixoxe ukuze kube lula nakumina ngimjwayele ngimazi. Okay. Angisho uyezwa ke? Ngizwa. Okay. So uyambona ukuthi akakuphushi, akakudushi, akakuxoshi. Uyachaza ukuthi kuyohlangana ngelinye ilanga. Shuthi okwakho nje okwamanje ukuthi ungabe njengensizwa angeke ngize ngikufundise ukutsizwa. Yeah. So angazi ukuthi ungenza kahle kakhulu kunendlela ubukade mhlambe uyiyona kuyena. Nje azibone naye ukuthi uzimisele ngempela lo muntu ngami. Angisho ukuthi uthenga ibhanoyi but mhlambe nje abe muhle nje anuke kamnandi nje nisaxoxa. Mhlambe nje ahleze nedatha, mhlambe ingubo ezinhle, abe muhle ekhanda, nails njengomuntu esifazana. Ubonise nje ukuthi uzimisele ngokuthi ube nayo kwi-relationship. Athi nayo uyacabanga, acabange mhlambe acabange kahle nje ebehlafuna. Uya-understand ngisho? Yes. Nakhona ngikuphoqi ngiyachaza nje ukuthi sike sithande ini thina ama-females if umuntu ekhuluma ngokuthi ufuna ukuthi ngelinye ilanga sithanda nini. So angazi ke dadewethu ukuthi uzothatha isikhathi esingakanani noma nizothatha isikhathi esingakanani ngengxoxo zeni, but ngiyafisa ukuthi kuhle sekuhlangane kube ukuthi into e-right. Engeke izolokhu ikhulumisa kakhulu ngalomunye ubhuti ukuthi ngoba phela bayazana. So ngiyabonga kakhulu ukuthi ufikile. Ngiyabonga nje ukuthi sihloniphe usilalele ukuthi besifisa ukuthini. Angazi ke mhlawumbe kusakhona okunye osafuna ukusho noma bese kwenele konke lokho. Hayi bese kwenele, ngiyabonga. Oh, so right. Ngiyabonga kakhulu dadewethu ngesikhathi sakho. Buka lapha ekhaya nizibonela nani ukuthi sigcine siphethe ngani. Injalo ke into if kuukuthi uthulile khona lo muntu lo umthandayo kodwa manje kunzima ukuthi umtshele, ungasixhumana nathi kule email address elapho ezantsi usibhalele nje kuyokhuluma nathi size ukuthi
ungakhuluma uthini nathi and singahlanganisa kanjani. Mekufanele ukuthi kuhlangane, kuzohlangana vele. If kuthi akufanele ke bafisa sikwazi ukuphoqa izinto. Kodwa ke ngiyacela njengoba ukuthi ungakhohlwa usubscribe, bese uyalike, bese uyashare. Ngiyenzela kakhulu bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena, sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho, sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akhathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.